impilo yeni yonke niyophilela ukucabangela abayicabangelayo ziyokulandela imihla ngemihla kuyofanele kugcineni ihayini ziyobukeleka phansi kuyothatha isikhathi ukuba ihlonipheke nokubeka ukudla etafuleni ngazo kuyothatha iminyaka kodwa nifanele ukudika ibanga kuyofanele kugcineni ihayile kuyofanele nisuthise imphefumulo amahube sehayiwe namathole esethuliwe ney'ntshumayelo seyidlulisiwe zona ziyofika ekugcineni kuyosala isikhala ziyobhosa kwasana ziyofuna nanendawo ziyofuna ukubonakala ukuba seyifikile udumo luyakululandela imihla ngemihla aninakulithatha nilifake ekhanda nizibone ukukhulu ngaphezu kwazo akuzona ezenu ney'thunyiwe niyawubuza muva izona phambili ngaphambi kwazo ekuqaleni nofanele ukubeka umdala kokunye kazekho kudinga mnikelo nankokhelo okwazi sesukuphila nokuba khona kwazo kina nikukhokhelanga nisithunyiwe ophikisana nalokho ngomcabango kavunde uyobe senzile ongaphezulu uyakuphendula niyakuziphuca zonikezo zibafanele nakuquququka niyophenduka abantu abadala niphinde nibe bancane aniyayi kukhetha ngamnyaka niyoyala kwasana ukuyala-ke nakuyayi kukusuluka kini niyovumela isithunywa esikhulume nengeze ngobuciko inkulumo izwakale kamnandi emadlebeni alindele nilindele ukuthi akusibona bonke abayonizwa kodwa futhi akusibona bonke abangezukuzwa ngaphambi kokubuciko bulapho benza umqondo kolalela kofanele kuqale bulapho benza umqondo kumnikazi akubalele wonke kunomuntu ebusuke eqondele kuwo okunye kokholweni nakukudluka zakunikhumbuza imvelaphi nokuthi nibuyaphi siyophinde ukumelapha ngesiqubulo sikaMayibuyi i-Afrika sonke siyibona isifanele ingethu ukuba singayibusa futhi siyiphathele kokunye-ke ziyoyixelanisa nodumo zithi kuphela zithola ngokuphelisa abantu abanye-ke bompoqa ukwaziyo abafuna ukuphoqa udumo ukuze badume badlule udumo ziphethe ngokungenza imiqondo zehlelo nayisithunzi iqiniso ukuthi lezi iy'nkonzo esiyihayayo akuzona ezethu siyithunyiwe niyakucabanga ngokuhlukile nasemqondweni nakugxilazeka ngokubusisekile impilo yeni yonke niyophilela ukucabangela abayicabangelayo ziyonilandela imihla ngemihla kuyofanele nigcineni ihayini ziyobukeleka phansi kuyothatha isikhathi ukuba ihlonipheke nokubeka ukudla etafuleni ngazo kuyothatha iminyaka